Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion lele. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking. Ngawa amanyala. Kuba ilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kanti nawe ungaba naso isibindi sokuthi uzovela. Nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule nje kube uholokoqo lwebele noma uholokoqo lwentshebe. Nawe ungasondela-ke nawakho amanyala sikwazi ukuthi siwabekele abantu. Sibhalele ubhuti lana. Ubhuti uyasibekela nje udaba ukuthi luyisima kanjani. Wayeke wabhala-ke ngaphambilini ubhuti. Ubhuti wayehlafuna isidudla sasibale. Kukhona ubhuti wayehlafuna unodoli kaSibali. Uyeke lo sibhalele uzoyasichazela ukuthi indaba yaqhubeka kanjani ngonodoli. Asike simzwe ukuthi uthini. Asike simuzwe ukuthi ulibeka uthini. Ulibeka kanje ubhuti udaba. Sanibonani eMafeking. Ngangike ngabhala eKasefight ngibhala ngendaba kaNodoli kaSibali nganguhlafuna. Ngagcina ngisala esikhweleni. Nganginesikhwele ke mangicabanga ngoNodoli kaSibali, ngicabanga ukuthi engaphi uSibali wenzani manje lo Nodoli. Sahamba ke isikhathi, kwadlula isikhathi eside uSibali phela engangibiza ukuthi ngiyomgadela lapha kwakhe. Wangibiza, wathi mangibiza ngase ngicasukile ukuthi hawu uSibali isikhathi eside ngaye ngangibiza kanti yini inkinga yakhe. Ngabe sengicasukile ngafika. Mangifika ngathola ukuthi hayi sisakhona isitetelegu sikaSibali. Sisasekhona isitetelegu kaSibali. uSibali ke lapho wayezahamba amaviki amabili ehambe nosisi besazikhiphile. Abantu abathanda ukuzikhipha ke lapho. Hayi nangempela ngasidonsa isidudla sikaSibali edrophini. Ngase ngisigcine kudala kwazise lapho kulezo nyanga ngangishime kakhulu nomuntu wesimame ngangingasamazi. Ngasidonsa ngasithatha ngasibeka phezu kombhede. Ngafaka into yakhona, ngabhixa. Ngabe sengasilimaza. Ngawuhlafuna unodoli, ngawuhlafuna unodoli, ngawuhlafuna unodoli, ngawuhlafuna unodoli, ngawuhlafuna unodoli, ngawuhlafuna unodoli. Hayi kwaze kuba ngiyalahla, ngithe mangilahla ngawukhipha. Waphinda ke futhi walahla into yakhona, tshwahla tshwahla uziklina. Phinde ngawudonsa futhi. Uhlafuna ngawuhlafuna ngawuhlafuna ubusuku bonke ke lapho ngoba ngikhumbula kahle ukuthi azange ngilale. Kanti uSibali benosisi njengoba bezikhiphile bazongezwani. Bazongezwani okusho ukuthi uSibali wabhaqa ukuthi usisi unongaziphathi kahle. Njengoba enongaziphathi kahle khona umuntu abebhizi naye. Yabe ke seyiyakhanselwa indaba, wangifonela nje after 3 days wangifonela uSibali wathi uyabuya. Ngamtshela ukuthi iSibali ke nami ufona nje bengiveli ngumuntu ozeqa ubusukwana obodwa nokho abantu ngeke baqaphele ukuthi angikho, bengizeqa ubusukwana obodwa then ngibese ke sengiyabuya. Mangibuya ngibe sengiyaqhubeka ngihlale, ngicela ukweqa uzafika ngingekho ngeqile, ngizabe seke sengiyabuya ke sikwazi ukuthi phela sixoxe njenganosibali ngoba mawubuyile phela sike sihlale nje sizinathele sixoxe. Wathi uSibali akho nkinga ungake weqa. Ngiyacabanga phela uzongiphazamisa lo muntu, bengizodla u2 weeks wonke. Manje bona sebeyabuya. Hayi ngathatha lo nodoli ngawuqukula ngawufaka isikhwameni esikhulu ngabaleka nawo. Ngafike ngawugcinisa kamngani wami, ngacela ukuthi umngani angigcinele lesi sikhwama esikhulu. Ngasibopha ngamaketa ngaye lesi sikhwama ngoba ngingafuni ukuthi asibone ukuthi sinani. Ngajijela ngeketanga kayi-2, ngajijela ngelicrossa ngapha nangapha, ngahlaba izingidi konke la kuhlangana khona lamaketanga. Ngabe sengamnikeza umngani wami isikhwama lesi. Ngamtshela njengoba ngisikhiye kanjena nje, angifune ukuthi sivulwe, siphethe izinto ezibaluleke kakhulu kodwa zinabungozi. Hayi, nangempela kwangabi nankinga, umngani wami wazigcina lezi zinto. Ngabuyela kusibalo, sibala hayi, nangempela kwafika kwathenga utshwala, sahlala sabuhlaba. Usisakekho la ize khona usibali ukulona omunye umuzi. Hayi, sixoxe ke sinosibala, bese ngibekela kusibala ukuthi hey sibalo wami, ngeke ngikufihlele indaba enkulu kangaka. Usisi wakhe akaziphethe kahle, njengoba sheshe sabuya nje ingenxa ukuthi ngibhaqile ukuthi akaziphethe kahle. Kukhona umlisa lana ovane wafona. Uthe mayifona lo mlisa wayibamba ifoni, mayibamba ngambona ukuthi lo muntu uyibambe waphindwa wayidropa, wabe swazenza ngathi idrophe lwamlisa. Ngabuza ukuthi awu le foni ngoba uyidrophe wena nje kwenze njani? Hayi lo muntu hayi uyena uyidrophile. Ngithi hayi kawumfonele bheka ukumuza ukuthi uthini. Hayi waqala ke manje, hayi akabalulekanga, akabalulekile lo muntu, ngiyasiphazamise ekubeni sizoncebeleka, angeke nje akwazi ukuthi nje siphazamise, hayi masimiyeke. Ngabe mina ke sengifosta ngithi hayi makafonelwe lo muntu. Hayi wala washona le udadewenu. Ngathi hayi, ngabe sengiphakamisa izwi ke nami ngithi hey makufonelwe lo muntu. Hayi waqala wamfonela, kanti mayifaka loudspeaker, wayifaka. Hayi nangempela ukuthi mayibamba lo mlisa wabe sethi kudadewenu, hayi yazi angikho, ngihambe nomyeni wami kwathini engathani. Kwasho ukuthi inkunzana le kusho ukuthi ayimzwanga. Abe sethi hawu baby manje sekuphela u2 days zonke ungasangitsheli nokuthi kwenzakalani, alright la ukhona. Hayibo ngithi mina ngihambe nomyeni wami malume, hey kwathini engathani. Hayibo baby malume. Ngabe sengiyithatha ke leyo phone ngithi hayi mlesa unkosikazi wami lona, ngabe uyazi yini ukuthi unendoda? Wathi hayi hey bhuti ngiyazi ukuthi unendoda, ngumuntu nje ojwayelene naye mina, hayi akukho esikwenza. Ngithi kodwa umbize ngobaby nje, umbize ngobaby, so manje uthi umuntu wadropa lo mlisa. Ngabe sengicela lo ukuthi achaze kwashona le nale, ngamkhuphukela ngamazwi, wabe sesho ukuthi hayi ubeganga kodwa bakenzi lutho, ubezama ukuganga. Kwaba ke siyabuya ke sibani njengobona ngelana. Kodwa ke sibala kuseyinto etheni, ngiseza ngidlela amathambo umqondo, masiphuze thina sikhohle okuningi. Hayi ngabe sengixolisa ke kusibali, sengisho ukuthi hayi makaphephise kulokho, nama akukho engingakwenza. Ngiyamthanda usibali, ngiyamthanda nosisi wami, yibona abazabona ukuthi balungisa kanjani. Saphuza ke sinosibali, saphuza. Hayi wathi usibali angingahambi mangilale. Alala usibali ngalala kuleli kamelo waqala ukuthi ngilisebenzise usibali, walala kwelinye. Hayi nangempela ngavuka ekuseni, saphinde sabutshupa sinosibali, wabe sengihambisa ke. Angihambisa usibali, hayi nangempela hey. Thenje kuphela kungaphelanga ilanga wabe sengifonela usibali, wabuza ukuthi awu ngike ngavula yini awudropini? Ngithi lutho sibali. Wathi awu yazi khona into zami engingazibonile. Ngithi awu into ezinjengani sibali, ngoba zange ngithinte udropini. Hayi athi hayi akonke engizaye ngizibheke. Hey aphinda ngithinte ngakusasa usibali, athi hayi bo kuno teddy bear wami omkhulu bula ewodropini sibali, awuthintanga ngempela namhlambe wawuthatha okanye sibali ngeke akaze phela kukhombisa ukuthi igqekeziwe la, nawe njengebo ungekho akukhombisanga ukuthi igqekeziwe. Cha ngithi ayisibali lutho, zange ngibone teddy bear mina, futhi konodoli nje angibathandi. Hayi usibala athi hayi akho nkinga. Hayi kuthuleke kudlula iviki. Hayi usibala abe sangitshela ukuthi hayi ufuna ukuthi sike sibonane manje, sike sizoxoxa nje. Nginganaki nami ngoba isholo ngomoya right usibale, niyamazi umuntu ozilungele. Hayi ngihambe ngiyofika kusibala, uma ngifika sinosibale sifike siziphuzele. Abe sathi usibala asike sithi nje ukuthi ishwi kancane sizithathele iwalk. Sangena emotweni wayishaya usibali, wayimisa kwelinye idamu nje lapho. Hayi wabe sengikhipha kusibali, sengikhiphela ngaphandle, phatha nesibhamu kusibali, sengikhiphela ngaphandle, sihlezi siqumbe esinqeni, sengikhiphela ngaphandle. Waphuma ephethe idonki beer engazi nokuthi wayithathephi. Wabuza wathi, "Sibali, usibali wami, ngiyakuthanda, ngikukhonze kakhulu, kodwa manje uthathe into ekungayona yakho, ekuyeyami. Ikuphi sibali?" Khithi, "Yini leyo sibali?" Wathi, "Hayi sibali, njengoba ngishilo ukuthi kuno-teddy bear olaphaya ewardrophini and akuqekezwanga sibali, bekusele wena, ngabuya futhi nawe uthe ku-right, akukho okumoshekile. Sibali, ukuphi u-teddy bear?" Ngathi, "Hayi sibali, hayi, angikwazi u-teddy bear." Ayi, wangiqhumisa usibali, washo la idolweni, washo qha, washo kwelinye, wathi qha. Ngathi, "Hayi bo sibali, hayi, angikwazi." Wathi, "Sibali, angifuni ukulwa nawe, ukuphi u-teddy bear wami? Ukuphi u-teddy bear wami?" Ngibuyele emuva kancane, ewufuna nje lo teddy bear. Njengoba ngithe awukho, ngike ngawuthatha kamngani wami, ngafike ngawufaka endlini yami. Hayi, ngabe ke sengulimaza kakhulu ke, sengulimaza kakhulu, ngilala nawo, senginentombi nami, ngijabula. Ngithi noma ngihleli namajita siziblomele, mazithi 5, ngithi, "Ayi bafethu, mina ngeke, sengiyashayisa." Bathi, "Hawu, so hamba eli kangaka?" Ngithi, "Ayi bafethu, ngeke, kuningi umuntu akwenzayo." Sengiphuthuma sona lesi sidudla ukuthi phela ngiyosihlafuna, ngisihlafune, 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 ngiqede ngaso. Hayi, usibali kangiphinda, ngisho qha la engalweni, ngisho qha ngala egxalabeni. Athi, "Sibala, ngifuni ukulwa nawe, ngisakukitaza lento engikwenzayo yona sibali, ngisakukitaza, ngisakukitaza lento engiyenzayo, so angifuni kulwa nawe sibali, ukuphi u-teddy bear wami?" Ngathi, "Hayi sibali, hayi ngeke, uyangisukela." Ayi, wangiqhumisa usibali, wangishaya, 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 wangishaya futhi, wayengishaya engishayela ukuthi akafuni ukungilimaza, akafuni phela kubonakale. Wayengayi sidalo ekhanda, wayengithinta la ezimbanjeni, angithintela ezingalweni, angithintela emadolweni, angithintela emathangeni. Kwathi kusuka wangiwisa, wangicinazela ngedolo emqaleni. Ayi, wangiqeda esibuni, kwajudwa, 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 dwa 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 dwa. Esho ngayijonga ipere ezibuni, wathi, "Siphi, siphi isidudla sami?" Kodwa wayengasho njalo-ke yena, wayethuphi u-teddy bear wami? Hayi, ngagcina sengithi, "Asibalayi, mina ngcono ungibulala." Wathi, "Angizukubulala futhi angizukushayela ukuthi ufike ungakwazi ukuhamba kini, masami siyekini." Ufake emotweni usibali, wayidumisa imoto, wayihudula. Hayi, sawufika ekhaya. Masifika ekhaya, usibali afika, awungena endlini, angishiya emotweni, awungena endlini njengenjwayelo, asho ukuthi, "Eyi, umfana ungimoshele, engimoshele nje umfana, into yami kufanele ibe la ekhaya. Manje ngisacela ukuthi ngiyobheka la ekhaya ukuthi ayikho yini ekamelweni lakhe." Hayi, bamkhulula nangempela ekhaya, ushiye ngikhiyele lapha ngaphakathi usibali. Waye ekamelweni lami, wafika wabheka usibali, waphuma esephuma nesikhwama lesiya engangifake kuso, phuma naso usibali, wabuya wasifaka emotweni, wabuyela endlini. Kusho uma ifika-ke, washo ukuthi awuyithola into abezoyifuna, uzahamba nami kwenze ukuthi siyilungise kahle le ndaba. Bavuma, kuyaziwa phela ukuthi vele usibali ugcwele ngami. Wangithatha usibali, wahamba nami. Hayi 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 hayi, zani masifika endlini, usibali, hayi, wangilimaza kakhulu, wasengishaya ngemvubu-ke lapho, ngishaya, wangishaya, ngishaya, wangishaya la emathangeni, engishaya nake ezibunu, wangishaya, wangishaya, wangishaya. Wathi, "Sibali, ngikukhonzile, kodwa ngibafuna abantu abazithathela ey'ntweni zami. Ezintweni zami akuzithathelwa sibali, angiyifuni leyo nto." Wabuya notshwala usibali, wathi uma ngiye eshaweni ngiyogeza, ngibuye ngishintshe, ngibuye sizophuza utshwala. Ngawushintsha, ngabuya, dodloza sinosibali, sabudodloza. Uthe uma seyidakiwe, waqala waxolisa, washo ukuthi hayi, ugagamele, kodwa-ke vele akamthandisisi umuntu oyazithathela entweni zakhe, akamthandisisi lo muntu, ngoba-ke manje sengiyibhaqile-ke lento, sekuyomele kube imfihlo yethu, kodwa ukuze kube imfihlo yethu samele sike siyithinta-thinte sobabili-ke namhlanje. Hayi, nangempela, hayi, sithe mase sidakiwe sinosibali, sangena kuso, sishintshana ngaso, ngene usibali, angene, angene, ngingene, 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 ngingene. Kwathi kusuka usibali wathi, "Hayi sibali, bona-ke manje ngifuna ukuthi sike sisiqede kakhulu lesi sidudla." Walala ngomqolo usibali, lala ngomqolo usibali, wasithatha. Wasibeka ngaphezulu kwakhe, wangena, wabe wathi mina ngingene ngimile kuso. Sifake endaweni eyi-1 okhiya laba bethu bokuvula, sabafaka okhiya, savula, sajija. Akwathi kusuka kwaba siyaqeda. Buya-ke manje usibalo, wathi usibalayo cela ukuyihlohla kumina-ke manje. Hayi, ngashuba ngabani le ngathi ayisibala, awungeke, hawu ngeke sibala, awungeke ngilunge. Wathi hayi sibala, into yethu le sibala, uyangazi mina ngiyindoda ethanda ukuba isiqumama, ngizokwenzela into oyidingayo, ngizokunikeza imali akuseyinkinga. Athi awusibala, ngixolele, ngiyakuhlonipha, unodadewethu, udadewethu nobe kumoshile, musa ukufuna ukupay revenge kimi sibale, ngoba phela lento ofuna ukuyenza ngibona ngathi mina manje sowufuna ukuzibhadala ngokuzwiswa ubuhlungu usisi wami. If sowuhlulekile ukuthi siphuze sobabili sibale, cela ungigodusa. Hayi, waxolisa kusibale, saphuza sazilalela. Nangakusasa ngavuka ngayikhuluma le ndaba, ngathi sibale izolo uke wathi and angiyithanda ngalo, ngiyacela ingaphindeki sibale, usibali wami ngiyakuthanda, ngimoshile wangishaya, ngiyaxolisa, ngeke ngiphinde ngimoshe sibale. Kwaba kiphela kanjalo ke indaba. Lento yenzeke nini? Yenzeke Saturday. Kumanje ngisake ezinhlungwini, ngisanemivimbo. Bengithi ke ngizobhala ukuthi amanyala wami asegcine ngifake kuphi. Ngiyabonga. Ababukeli niyazwela ubhuti ukuthi uhlafuna isidudla sasibalwa, wasintshontsha, wazitika ngaso, usibali naye wazitika ngaye ngenduku.